musa ukwaziba izinto ezenziwa abantu kuwe uzoshesha ufe. Kulabantu yabo, number 1, umuntu okubetrayayo ngaphinde umsoze eduze kwakho, umthande at a distance. Ngoba lento ebetrayal akusishona isenzo, i-character. Ngisho thatha inyoka uyifuye, uyiphakele, uyigeze, ngelinye ilanga izokushaya. Ayikushayela ukuthi wenze wrong, i-nature ukuthi yona ihlala ibhayithe. Funa umaka umuntu uthi oh lona ungithatha njengomuntu nje, uyingozi ohambeni lami. Bese umuntu awuphumi mawala uthi nje kancane uma kade empilweni yakhe uhlala kwi-front row lokhu uqhala nezitulo nje kancane, uze uyophuma ngomnyango lokho uyabuya, don't come back, because jealousy is a serious thing.